Kunento akade bekhuluma ngawo manje la umthetho okuthiwa usayine ngenkantolo yokuthi sebevumelekile abantu ukuthi mabeshada sebengakwazi ukubhala isibongo sikamama. So lo zinto njengalezi ngicabanga ukuthi azithusi njengoba kuthiwa sewuvumelekile futhi into abebevele beyifuna, but-ke ayikhathazi ngoba indoda nje ekhuliswe ngesintu sakubo nangesiko lakubo, uyazi into zakubo, angeyikhathaze le nto ngoba umthetho yakubo uyawazi, izokwenza ngendlela yakubo nje. Kufana nabosisi, osisi abakhuliswe ngendlela yakubo, ngendlela esintu nangendlela engalahli isiko lakithi, bayazi bazokwenza ngendlela yakubo nje. Umthetho abawusayinile awusho lutho. Umthetho bawusayinile labo bantu ababevele befuna into njengaleyo engaqondile. Isiko lesintu lihleli ekubeni lona liqondile, ngisho ukuthi umuntu uthengiwa ngakhipha imali ahamba yosayina umthetho othini, akusho lutho, into yakithi ayijiki. Isiko abantu bazohlala entweni yesiko, abantu abalaziyo abafundisiwe ngalo, nabafunayo futhi ufuna ngalo bazobuza abantu abaziyo, bathola into kuniyalelo kuyiyona. Uma ngabe insizwa kini ufundisiwe ngesintu sakini, uma uhamba uyothatha umfazi uzomshintsha isibongo nengane zakho, lezishintsha isibongo bize isibongo sakini njengokwesiko. Onkuze athole ngenyongo abuyisele isibongo sakini ukuze ingane nenze isiko eliqondile. Abathi bathanda ukwenza kanjalo futhi ngeke bazibaphikise umuntu ngoba phela kuyobe khomba ukuthi inhlanga sibaningi sihlanga ezihlukene, kodwa bazi isintu sakithi, bayazi ukuthi ngesiko izinto zenziwa kanjani. Umuntu uyoma entweni yakubo ngoba vele entweni yakithi ngesesijike thina sikuphiwe, noma bangathiwa baphuma bayoyidestroya bathathe imithetho esuka komelika bayithi bayifake ngaphakathi, akusho lutho. Isintu sakithi siyazazi into zakithi soma entweni yakithi.